Welcome to PFTV. Ngiphethu Lindo disappointing results. Thoughts on the game? Efethu lama result angiphazamiseke kakhulu ngoba bengibhekela ukuthi namhlanje ngoba phela sidliwe iSundowns bengitshethi Hlasimbe namhlanje ngoba phela i-team encane le bengibhekela amagoli u3-1 kodwa ke hayi badlali labafana kodwa hayi ukuthi mhlambe kudliwe i-team umuntu odliwe into yokuqala ucoach wethu angeke ukuthi wena umdlalo ofana nalona into yokuqala sinabadlali abafana noMbule sinabadlali abafana noMbatha sinoMahopha akabafuna ucoach bese kuthi la ku defense yethu ke nkosiyami ngiyakhala ngebhodlela uSibisi ubhovungana ngeke kwenzeka ke uSibisi akadedela abanye bakhona osesana ngoba i-combination eka Sibisi nabo Makhawula nabo Lokhinjana ayisebenzele thina okwesibini ucoach wethu lapho semigxeka khona ke sidliwe iKaizer iSundowns ngephutha lakhe ongangokuthi ke lapha esiswini asinayo umuntu ocontrol ibhola sibhlungu singamabhakaniya ongangokuthi angeke siye ku ama-loses eziba mabili ngokulandelana ongangokuthi ke phela ne-Chiefs mangabe kukanje ke angiyiboni wini ku-Chiefs mina ngoba ngeke kuyenzeka lo coach esinayeka akasilethela abadlali abadala sinabadlali bePirates isasinabo bakhona oKabelo Dlamini bahleli bakhona oMbatha siyamcela noMbule nkosiyami akamisa indaba kaMaswanganye ngoba sadliwa ngelast game nguye wasidlisa wasikhosta kodwa namhlanje uyaphinda futhi uyaqhubeka lapho ugcine khona ongangokuthi ke ngiyabona ke ukuthi manje kuma penalty angibagxeka abafana ngithi kodwa ngigxeka futhi yena ucoach ngokuthi uyabona umdlalo usuzofika emaphethelweni udonsa uHotho udonsa uHotho is a key player umuntu omkhulu kangaka uzofaka abafana cha ubhlungu khona ke ngempela ukuthi sidliwe kabhlungu kanje siphindelela hayi angenawo amaningi ubhlungu enhliziyo yami. Yeah. So against Kaizer Chiefs member, who do you reckon you should go with in the middle of the park? Ngokwami ukubona la ku Chiefs iChiefs bekumele siyihle kodwa ke i-draw kuthina izoba isibusiso sihle ngoba asinayo into ethi yona singayidli iChiefs. I-draw is better sabelana ngephuzi ngoba nanko ke siyabona iSundowns yona ihleli lapha ehleli khona kodwa phela ine game in hand angithi thina mangenzeka iSundowns wine so lingana ngamaphuzi kodwa ke ngama goals izothi kusishiya kancane angithi so la sokumele sisebenzele ukuthi njengamanje ucoach akazame by the all means ukuthi akashintshe lesi ischeme sakhe ngoba yena inkinga yakhe ke njalo ke umdlalo nomdlalo uza nento entsha akakwazi ukuthi labo abadlali owine ngabo aqhubeke ngabo angawina namhlanje kusasa ufaka abanye ongangokuthi ufuna ukusiprovela yena ukuthi akanayo indaba nePirates thina singabalandeli sikubona kanjalo ngoba akanandaba nathi ukuthi sizizwa kanjani akanandaba namanje ke sidlala ilusi nje futhi akumthindi kodwa thina ke siyahlukumezeka singabalandeli namhlanje ngeke ngidlale ngempela futhi mina abantu beChiefs inkosama abantu bekhosi hawo ngeke ngidlale namhlanje mina. Thanks Pagania Wupa.